Masterizer. Sanibona imovie yethu siyiqala ngoSunwoo owayeshaya kakhulu karate esebenzela iboss yakhe ekuthiwa uMr Kang. USunwoo wayenza yonke into ngokuthembeka for uMr Kang for isikhathi esingangeminyaka ewu7 esebenzela uMr Kang. Kwathi ngelinye ilanga beka urestaurant kaMr Kang kwaba namadoda ayenenkani engafuni ukuhamba noma esetshela ukuthi sekuyavalwa la irestaurant, kodwa bona babehlupha benenkani bethi abayindawo. Kwamcasula lokho uSunwoo wangena esegijima ezoshaya la madoda. Wathi eseqedile ukushaya umsebenzi uSunwoo wahamba wayorepotela iboss yakhe uMr Kang. Nokuyilapho iboss yakhe uMr Kang yamncoma kakhulu uSunwoo, kodwa uMr Kang waxwayisa uSunwoo ukuthi akunandaba ukuthi uyenza kahle kanjani umsebenzi wakho, kodwa mangake wenza iphutha elilodwa yonke into yakho ngiyoyithatha, ngoba ngiyothatha ngisho impilo yakho uqobo ngekubulala. uMr Kang wanikeza uSunwoo omunye umsebenzi omusha kufana kayowushaya. Ethi uMr Kang uyasola ukuthi lo muntu athandana naye uyamjolela. Ethi uMr Kang uSunwoo akenza uphenyo oluyimfihlo lokuthola ukuthi lo muntu wakhe wesifazane akamjoleli nenye indoda. Wathi uMr Kang uSunwoo mayethola ukuthi lezo insolo ziyiqiniso ababulale bobabili umuntu othandana noMr Kang uHee-soo nendoda yakhe azomfica naye. uSunwoo wenza njengoba etsheliwe uMr Kang ukuthi ahambise igift ayihambise kuHee-soo njengoba etsheliwe. uSunwoo wayethathwa ubuhle bukaHee-soo ekwakungavumi ukuthi aye ukumbuka, kodwa wayebuya yikhuza ukuthi lo muntu wesifazane oweboss, ingakho aqhamuka neplan yokuthi kungcono ahambe. Wahamba wavalelisa kuHee-soo. Eqinisweni uSunwoo wayephumela ukuthi ayoqhuba kahle uphenyo lwakhe engazi uHee-soo, ngoba wathi esahleli emotweni wabona ngempela kufika enye imoto izothatha uHee-soo, ngoba yahamba ngempela leyo moto wayilandela uHee-soo, kodwa engafuni ukuthi abonakale ukuthi uyabalandela. Wabalandela wazofika kwenye night club la abona khona uHee-soo edansa nenye indoda angayazi, kodwa emva kwalokho akukho okunye abakwenza, ngoba wabalandela wabona futhi le moto isimehlisa uHee-soo and leyo ndoda yamehlisa ajike yahamba. uSunwoo wavele wacabanga ukuthi akho lutho phakathi kaHee-soo nale ndoda babangani. Ngakusasa ekuseni uMr Kang watshela uSunwoo ukuthi avuka athathe uHee-soo amuse kwenye breakfast restaurant ayithanda, amhambise ku-musical class wakhe la babefundela khona ukudlala iviolin. uSunwoo wahlala ngaphandle kweclass leviolin walinda uHee-soo ngesikhathi embuka edlala iviolin. Nokuyilapho uSunwoo wathi esahlele enjoy umculo weviolin ayewulalela, wareceive iphone call ukuthi lezi igebengu ayeyishaya irestaurant seyibuyile, zibuye ngegrudge ukuthi zizopay revenge kuSunwoo. Zithi kodwa uSunwoo kumele axolise, mayingaxolisa lempi yabo izophela. Negama lokuxolisa kwakuyinto engekho lula ukuthi ngaphuma ngomlomo kaSunwoo, ngoba wabatshela ukuthi akasoze axolisa yena. Kwayicasula igebengu lokho. Wasuka lapho uSunwoo wahamba wayishiya le igebengu sebuyele eklasini leviolin for ukuyolanda uHee-soo amuse ekhaya njengoba ethunywe uMr Kang. Kodwa uSunwoo wethuswa ukubona le ndoda ebidansa noHee-soo eklabhini sizomlanda. uSunwoo waba nensolo kakhulu wabalandela efuna ukubona ukuthi kuzokwenzekani. Wathi mayibona uSunwoo ukuthi namhlanje le ndoda benoHee-soo bangena bobabili endlini, wabona ukuthi kukhona okushaya amanzi la, wavela waphuthuma, wavele wawungena endlini ngenkani ekungalindele muntu. uSunwoo wafica ukuthi njengoba ade ecabanga uHee-soo nale ndoda akubona abangani kodwa bayajola. uSunwoo wathatha ifoni yakhe esefonela uMr Kang for ukuthi areport, kodwa uSunwoo wathi mayebuka amehlo kaHee-soo kwaba nzima ukuthi aqhubeke nokufonela uMr Kang. Wayazi futhi uSunwoo ukuthi mayeke watshela uMr Kang le ntombazane uHee-soo izobulawa kabuhlungu. Emva kwalokho okungabazi uSunwoo wavele wakhansela ukufonela uMr Kang. uSunwoo wabaxwayisa ngokuthi njengoba engayitshela iboss yakhe kumele nabo benze show ukuthi lento yabo bayiqeda manje futhi abaphinde babonane. uSunwoo wayezokwenza ingathi akwenze kangalutho ukuze lento ibe yimfihlo. Ngenkathi esehamba uSunwoo wayesedidekile ecabanga drive, wayazi ukuthi lento ayenzile ingamfaka kwenkulu ingozi ngokumqhatha noMr Kang. uSunwoo waphinde wacasulwa enye indoda eyihamba ngemoto izomdrivisa kabi iphinde imthuka. Nokuyilapho athi mayezwethukwa ile ndoda uSunwoo wavele wacasuka kakhulu. Waphuma eseqonde kulamadoda wakhahlela, waqala lapho kwashawana. Kodwa ngalobo busuku uMr Kang wacasulwa ukuthi wathi ezobona uHee-soo wayemshalazela engafuni ukuqondana noMr Kang. Nokuyilapho abenensolo kakhulu khona uMr Kang ukuthi indlela semshintshele ngayo uHee-soo uyamjolela, kanti nasendlini kaSunwoo uzothi sayirelaxele kwi-couch.
Waphaphama uSangu eselenga ngentambo eboshiwe. Kwakuseyizona leza igebengu ebeyise-restaurant zisaphinda amagama azo ukuthi mayingaxolisi uSangu zizomdedela iphele lento. uSangu watshela lamadoda ukuthi uSorry into angasoze ayisho kubona yena. Lamadoda ambona ukuthi uSangu unenkani kangakanani bavele bakhohlwa indaba ukuthi akaxolise balungisa izikhali zabo ukuthi badile naye uSangu. Nokwathi lapho sebelungiselela ukumnquma kwakhala ifoni kaSangu efonelwa uMr Kang. Igebengu zakhuluma naye uMr Kang ngesikhathi uMr Kang batshela ukuthi abamthathe bawumlahlapha uSangu ethi uMr Kang kuleyo ndawo ume nezigebengu zakhe balinda uSangu. Nokwathi lapho bemjikijela ngaphandle uSangu wayitshela ukuthi sebemdedelile. Kanti uzothi uphakamisa amehlo wayibona esephambi kweboss ayeseyisebenzele 7 years ayingakazi ayenzele iphutha. Kodwa njengamanje wayazazi ukuthi wenze iphutha elikhulu ngokuthunywa ukuyokwenza iresearch ngoHisu wathola ukuthi une-boyfriend kodwa wamdedela. Nokuyilapho uMr Kang wayemtshelile vele ukuthi mhla wamthola nephutha elilodwa nempilo yakhe yoyiqeda. Okwenze njalo uSangu wenziwa kanje. Amadoda kaMr Kang ngokubona esurvive uSangu bamnikezela elinye ithuba lesibili lokuphila. Bemtshela ukuthi kusukela manje kufanele enze njengoba esuke etshelwa iboss. Akuyilapho bamcleana khona ngehosepipe base bembuyisela iselfone yakhe. Okwakuyifoni yokukhuluma neboss yakhe kuphela uMr Kang. Le ndoda yamtshela ukuthi akafonele uMr Kang amtshele lonke iqiniso. uSangu wathula wayicabanga lento ukuthi mayingatshela uMr Kang iqiniso njengoba naye uSangu wenama feelings ngoHisu. uHisu uyobulawa kabuhlungu ngenxa yakhe uSangu ukuthi ukhuluma iqiniso. Ingakho uSangu wavele wenza kanje. Wathi uMr Kang mayithola ukuthi uSangu wazanga kwenza ukuthembeka emva kweminyaka emingaka kade emsebenzela ngokuthembeka. Washo uMr Kang ukuthi uSangu kumele afe. uMr Kang watshela zonke izigebengu zakhe ukuthi abaphume zonke izindawo bafuna uSangu baze bamthola. uSangu naye kwelakhe iside wahamba waya ko-connection bakhe abadayisa izibhamu ngokungekho emthethweni eyofuna izikhali zokuyivikela. Lamadoda anqaba ukunikeza uSangu izibhamu. Wazobatshela uSangu ukuthi akayithumanga yena uthunywe iboss yakhe uMr Kang. Le ndoda yatshela uSangu ukuthi sizokunikeza izibhamu uma ungadlala le competition. Ithi le ndoda bona benoSangu bazohlukanisa isibhamu bese besibuyisela mayisihlanganise eqala uSangu bazomdayisela isibhamu kodwa mayihlulekile uzobuyela emuva engaphethe lutho. So uSangu wayicollecta zonke lezo izibhamu ayidinga kangayikhokhela ngoba abanikazi bazo basebefile. Wahamba uSangu waze wafika kulezi zigebengu kade zimthumbile wabatshela ukuthi ufuna umholi wabo ilida yabo. Yamiyalela le ndoda ukuthi iboss yabo bazoyitholaphi. Wasuka ngempela uSangu waya khona lapho wayithola leyo boss yakhona. Le ndoda yayenza ijoke ukuthi uSangu akafi. Imbuzo ukuthi usinde kanjani segqitshe odakeni. Le ndoda ngcono ngekubulala ofo kwangempela ngesikhathi ikhipha ummese gwaza uSangu. uSangu walimala kakhulu ngesikhathi egwazwa ile ndoda. Le ndoda yayijabula kakhulu celebrate ukuthi ekugcineni iyona esikwazi ukubulala uSangu. Imtshela ukuthi ngoba uMr Kang iboss yakhe uhlulekile ukukubulala mina sengikubulela. Wathi seqedile lapho uSangu wafonela iboss yakhe uMr Kang. uSangu wetshela uMr Kang ukuthi naye akalunge ngoba uyeza manje. Ethi uSangu ngizwile ukuthi uyangifuna oyedwa phakathi kwethu kumele afe ngiyeza lapho. Iboss uMr Kang watshela izigebengu zakhe ukuthi zibe ready. uMr Kang wabiza zonke izigebengu zakhe nama-bodyguard akhe ukuthi amvikele. uSangu akumthathanga ngesikhathi eside ukufuna uMr Kang ukuthi ukobe wahamba kule building ekukhona khona uMr Kang waqala ibathroom waload amabullet kuzona zonke izibhamu ayiphethe. Wazama ukulapha leli nxeba lakhe elisesiswini lagwazwe
abe khona ukuze kunqamuke ukopha kwegazi. Wasuka lapho kancane wahamba eseyophumela ngaphandle. 이쪽으로 오시면 안 됩니다. Ekugcineni wahlangana uSanwoo noMr Kang embuza ukuthi benziwa yini ukuthi amtreat-e njengenja. Yonke leminyaka ubemsebenzela ngokuthembeka, ethi kodwa namhlanje ubenesibindi sokukwazi ukungcwaba ngiphile. Kodwa uMr Kang azange akhulume, wavele wathula ngoba wayazi ukuthi vele akusezukumsiza ngalutho ukukhuluma futhi ayikho into azoyisho. Wathi lapho esephefumula okokugcina uSanwoo wakhipha iselfoni ezama ukukhuluma noHisu okokugcina, kodwa wayengasenawo amandla ngoba waphelelwa amandla wayidedela phansi. Wavele wacabanga uHisu esedlala iviolin. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandelayo izo-uploada ngekudala. Stories.